ngizowenza ngempela lo msebenzi. Ngiwenze-ke, phakele labo tikoloshe. Into manje esenokungigqilaza kakhulu, labo tikoloshe sebelala nami. Hawu. Manje ekulaleni kwabo nami sekunzima kakhulu-ke manje. Kunzima, sengikhathele. Ngikhathele, angisazi ukuthi ngizophuma kanjani manje kulo muzi. Angisazi ngempela. Now, njengoba usufike lesi sigaba sokuthi ulala nabo labo lezilwane zakhe, vele wena mawubuka lo baba wenzani, uyathwalisa wenzani? Khona ngasho ukuthi uyathwalisa ngoba bayafika abantu. Hlezi ukufika abantu nje, iy'moto ziphume zingena nje. Ngenwa lapha esigodlweni sakhe nje. So vele ngiba naleyo nto shuthi vele ukuthwala unakho uthwele futhi uyathwalisa ngendlela engibona ngayo. Ngisho ngeke umuntu ezexoxele yonke into imfihlo yakodwa nami phela ngiyabona ukuthi hayi khona okurongo la. Kukhona okurongo. So since wena sewaphuma wazama impilo yokuqhwashalaza lapha nalapha, uma wakho ukusiphi isimo uyaqhubeka nokuphuza akanaki, khona umunye umuntu oxoxa naye ngalolu daba olubona lapha olwenza empilweni yakho? Ukhona uma usaqhubeka nalempilo yakhe le yokuphuza nje dakwe, ngisho ngihlala naye phansi sengimbonisa kuyayifanela nje. So umuntu engathi uyena umuntu engeke ngikhulume naye usisi wami, akekho omunye umuntu. Akekho ngoba elokishini nje indawo vele awukho zihlobo ezithenjana asusa abantu omakhelwane nibazi futhi isikhathi esiningi ngeke uthathe imfihlo yakho uyixoxele umakhelwane. Bengathi ungathola umuntu oyifamily yakho uhlale naye phansi umbekele udaba kanjalo. Futhi nakhona lo family not ukuthi uhamba utshele wonke umuntu ombonayo ukuthi lo engakhona ukukusiza kulesi simo. Ngoba kwesinye isikhathi kuyaye umuntu umxoxela inkinga zakhe kanti uyohamba ehlekisa ngawo. So kungcono ufuna ukubona uthola umuntu ombona ukuthi yabo lo unesifuba engakwazi ukuthi mengimbikela usisi lwami engibonise. Umuntu engeke ngikhulume naye uyena usisi wami lo ongilamayo. Kodwa naye sekuxoxa ngoba phela usayingane naye kuyafana nje. Kuyafana sekugonyulwa la kumasihleli singabafowabo sisi ukuxoxa kodwa ububona ukuthi akukho sizo vele uzolithola. Yena lekelo baba lo ohlala naye okwenzisa yonke lemkhuba usuku wakuveza unganami kwakho ngalesi sigaba sokusona manje wathi ngake ngakuveza kodwa nje kunalokho uyangicindezela ukuthi ngingenile la ekhaya ngavuma ngathi umsebenzi ngiyawufuna angumele. So kunzima nama ngazi ukuthi ngiyophuma kanjani kule nkinga engibhekene nayo kuyimanje angazi. So njengoba wena uthi lapho hlala nazo izilwane seziyakujwayela sezigcina sezilala nawe yonke lento yenzeka lapha kuwena kulezi zinto ufike ngoba uthi uzozenza ngempela wagcina uzenzile kwenzekalani, wagcina ugezile, wagcina ekusizile lokho awuthi ufuna ukufuna in the first place? Lutho akuzange kwenzeke lento angiyifunile isigeza ngisifuna akazange sasenza. Okusho ukuthi yena into wanginika into ukuthi ngibe nothando lokuhlala la emzini wakhe ngendlela engibona ngayo mina. Ngendlela engibona ngayo ngoba kahle hle mina ngangiyimisela ukuthi ngifuna ngibe nebhizinisi lami. Kodwa ngendlela sokwenzeka ngayo ngoba sengigcine ngi-end up la ngihleli lana nazi nezilwane zakhe ezibhizi nami. Ngisola ukuthi shuthi wenza something ukuthi ngihlale la ngabe ngisanyaza ngendawo. Ileyo nje into engiyisolayo. Lento engangize ngayo usizo angizolifuna angibanga ngisalithola. Sure. So njengamanje mawubuka emuva ngoba uyasho nasesikoleni nangena engicimezela umama makhelwane. Abantu okhula nabo, wena nifunda nabo, isimo senu nabo sasikanjani ogqilazeka kangakanani mawuthi uyabuka nje ngapha? Ngigqilazeka kakhulu. Kusizo esinye isikhathi nithi uhleli nabafundi bezwe bexoxa abazali bexoxa ubaba ungenzeni into ngokuthi, uma wenza into ngokuthi, wena owakho umzali kunzima. Ubaba lo wababa umazi nanokuthi uyibalela njani. Kunzima kakhulu, kuyawugqilaza lokho umqondo.
ugcina ungasafocus kahle ngisho nasesikoleni naseklasini nje usucabanga ukuthi mina wami baba njalo ngizothi unjani washonaphi ngisho ukuthi uyabuza kuma kuyayifanela kwama loyo inkinga nje umuntu ongasinakile ekhaya manje kuye kwaba nzima kakhulu kuye kwaba nzima khona ukuthi ekugcineni ngingasabi khona ukufocus kahle esikoleni ngashiya kanjalo isikole ngaqedile. So ngamafuphi wona uphenduka isigqila seyilwane zenyanga e12 ngenxa yokuthi wawunosizi wawudinga ulikhama ulisuse uthi uthola umuntu ozokwazi ukukulekelela ugezeke njengoba ukholele ekutheni khona isinyama nje onaso. Kodwa lo muntu ugcina sekusebenzisela ekutheni ulala nezilwane zakhe ufida izilwane zakhe ngayo yonke indlela ifida ngenhla ngezansi. Ngenhla ngezansi sengisigqila sala ekhaya manje. And futhi ngisho ngathi sengifuna ukuphuma uthi indlela yokuphuma ayisekho ungenile uthe umsebenzi uyawufuna wavuma. Manje sekunzima kakhulu manje kuthanda ukuba nzima. Angisazi kumele ngenzeni. Angisazi. Ngoba phela lezi zinto dadewethu zomalala mazenziwa abantu nje abanormal. Kuyakhamba kube nesikhathi la ubona khona ukuthi no omunye uyakhulelwa omunye sekukuthi la ukaze ufike lo mqondo ukuthi mathi uyakhulelwa ngenxa yezilwane kungaba yini lo ikhulelwa? Khona ngikucabange lokho. Kuyafika ngicabanga ukuthi mengathiwa ngiyamitha la sengimithiswa isilwane into ezothiwa le. Into engizoyithini. Kodwa isuke ingekho nami into engizoyenza ngoba ngifana nomuntu oboshiwe kuyimanje. Ngifana nomuntu oboshiwe. Kuyasinda akusanyakazeki. Sure. Right, mhlambe ke sesikhuluma sesigoqa inkulumo yakho njengamanje ufisa kwenzakaleni kuwena nje mawubuka ucabanga ukuthi ufuna ukusizwa ngani usaqhubeka uthembe inyanga ukuthi ingakusiza nakulolu tako kulona after lokho kwenziwa yilo baba. Inyanga angisayithembi. Angisathembi umuntu kwamanje angisathembi umuntu kodwa angazi indaba engiyicela ukuthi bengicela usizo ukuthi ngikhona ukuthi ngiphume kulomuzi engihlela kuwona. Ngiphume ngibuyele ekhaya sengixolela khona ukuthi ngibuyele ekhaya ngiyophila leyo mpilo leyo kusokola noma ngiqhubeke nalo ibhizinisi lami lamagunya ngivele ngilenza. Nje ngisho lingahambi kahle kodwa ayikho into engizoyenza ngoba sengikhathele manje ukuphila lempilo engiyiphilayo la. What if kukhona izinto eseyitshalwe kuwona ngaphakathi? If kukhona izinto angazi noma mhlawumbe ikhona umzamo ozozameka ukuthi ziphume kube khona umuntu osizayo angazi ngoba phela ngoba ngisho ukuthi angithembi umuntu uyothi umuntu uyamcela ukuthi khiphe lento leyo uzokusiza naye aphinda edokwakhe manje angisazi ngempela ngiyathandaza mekusile ukuthi uNkulunkulu nedlozi bengikhumbule la ngikhona bengibheke angazi noma umkhuleko wami uyophenduleka yini.